It's Mega Grace Sound Vuma 103, 8 minutes before Linda the Game Demand, Gabriel Sithole and PNDK. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba, sengiyavala ekseni. Bamba ke, sengiyavala before uqala usuku lakho namhlanje ekseni. Cela ukukhuluma nawe namhlanje, wena odlula esimeni esithile, wena odlula esimeni esinzima nesikhalisayo namhlanje ekseni. Ngivumele ngikhulume nawe ekseni ngaphambi kokuba uqale usuku lwakho. Ngifuna ukuthi nje kuwena, amazulu awakakhohlwa nguwena, amazulu akakhohliwe nguwe, noJehova futhi akakhohliwe nguwe. Kuyenzeka kwesinye isikhathi sithole siseyimene ezithile, sithole sidlula ezimpini ezithile, size sitshele ukuthi uNkulunkulu sesikhohliwe. uIsrael wakwahlala eGibhithe kwaphela iminyaka ewu400 bebambekile eGibhithe, behlupheka, behlushwa, beshawa kanzima, bakhiswa izitini, bakhiswa nezinto ezinkulu, baze bayitshela ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu akasazi ngathi, mhlawumbe uNkulunkulu akasacabangi nokuthi siya exist emhlabeni, mhlawumbe uNkulunkulu akaboni nokubona imikhuleko esikhulekayo. Kwakungasho ukuthi uNkulunkulu wayesekhohliwe ngoIsrael. uNkulunkulu wayengekhohliwe ngoIsrael, kuwukuthi nje uNkulunkulu wayesahlela ukuthi maye emsusa la uIsrael umyisa kuphi, wayemhlelela indawo engcono akazomisa kuyona uIsrael. Kuyenzeka ke mawusadlule impini, usadlule imeni, uzuyitshela ukuthi hayi, mina uNkulunkulu sengikhohliwe, mina uNkulunkulu akangidingi, mina uNkulunkulu akangifuni, mina uNkulunkulu akangifisela okuhle. Namhlanje kusele ngicela ukukhuluma nawe, ngikhulume nawe wehle inyembezi emehlweni, umcamelo wakho umanzi. Namhlanje kuseni ngikhulume nawe uthola incwadi exoshayo emsebenzini. Ngikhulume nawe namhlanje mhlawumbe ubheke enkantolo yosayina amaphepha edivorce. Uyayibuza ukuthi kodwa uNkulunkulu wawungivumeleleni ukuba ngifike la mawuzophinda ungishiye? Uzuyitshela ukuthi hayi, mina mhlawumbe nginamabhadi, nginamasho, uNkulunkulu nje akangifuni. Ngizokuqinisekisa ekuseni, uNkulunkulu akakhohliwe nguwe, futhi nendaba yakho uNkulunkulu akakayikhohlwa, nomthandazo wakho uNkulunkulu akawukhohliwe. Uthi mayisefika ezokhipha uIsrael, uthi ngizwile, uthi ngibonile, futhi sengehlile ukuzokhipha Israel eGibhithe. NoNkulunkulu uyizwile indaba yakho, kuukuthi nje khona izinto ebesayilungisa ukuze mayisekhipha lapho akuyise endaweni ubungayitshela ukuthi ungakufike khona. Kodwa ngicela ukwenze ungenzele khona while usamlindile uNkulunkulu ukuthi enze okuthile, while usalinde uNkulunkulu ukuthi ebona ngalesimeni sakho, ungaliphosi ithawula futhi ungasuki iposition yakho. Ungaphosi ithawula uyitshela ukuthi uNkulunkulu akekho. Ukhona uNkulunkulu, ukhona akakulungisayo. Amazulu awakhohliwe. Noma ungakhala namhlanje, kodwa kwazi lokhu, amazulu awakhohliwe, uNkulunkulu akakulibele. Ngiyazi kunzima khona, uyakhala. Ngiyazi ukuthi nabantu sebekukhulumile, bakubiza ngamagama, noma uqhamuka bavele bekubize ngokwesimo sakho, noma bekuchaza, bachaza ngokosizi lwakho, kodwa uNkulunkulu akakhohliwe. Abanye beze bekhohlwe nayinamba yakho, beze bekhohlwe nokuthi konje usekhona la ekhaya, kodwa ikhona indoda engakhohliwe nguwena. Ukhona uNkulunkulu angakakulibali. Noma kwenziwa izinto, baze bekhohlwe ukuthi konje khona wena, bafuna ama opinions abanye abantu, beze bekhohlwe ukuthi uya exista, bekuthathela inqumo kube ngathi awukho. Funa ukuqinisekisa namhlanje, bengakhohlwa abantu, bengakhohlwa nabangani bakho nasemsebenzini, mhlawumbe ngathatha ama decision bengakuconsider, bekukhohlwe, kodwa uNkulunkulu akakhohliwe nguwe, amazulu awakhohliwe. Ikhona into engcono amazulu ayihlelayo. Uzobona ukuthi uNkulunkulu khona into ebekulungiselela yona. Ungalahli ithemba, ungaliphosi ithawula, ungayitsheli ukuthi uNkulunkulu sekhohliwe. Amazulu awakhohliwe, uNkulunkulu akakakulibali. Ngiyazi kade uthandaza isikhathi eside, impendulo ungayiboni, kodwa akakhohliwe uNkulunkulu. Ngiyazi kade uyibuza, unembuzo ongayitholi impendulo yakhona ukuthi kungani izinto ezingaka zenzeka kuwena. Uyazi ukuthi khona indoda eyake yadlula esimeni esinzima, uJobe. Abanye bengayitshela ukuthi khona isona kasenzele uNkulunkulu, abanye bebengayitshela ukuthi khona into embi uNkulunkulu akayenzile uNkulunkulu, uNkulunkulu umshilo, umshayile. Kanti hayi, ngoba emshilo uNkulunkulu, khona la akamisa khona. Yabona zonke lezi zimo odlule kuzona, bonke lobo buhlungu obhekene nabo bungama requirement alento uNkulunkulu afuna ukuyenza empilweni yakho. Awukwazi ukuthi uNkulunkulu akufikise la akafuna ukukufikisa khona ungadlulanga kulezi zimpi nezimo odlule kuzona. Udlule kuzona ngoba ziyadingakala la uyakhona. Awukwazi ukungena kule level uNkulunkulu akufuna ukuyona kube kufanelekile ukuba udlule kukhona. Bekufanelekile bekukhohlwe, bekudele, bekufanelekile bekuvalele iminyango phambi kwakho, ugcine ungasanama option, kube uNkulunkulu kuphela ioption onayo. Cela ukwazi lokho ekuseni before uqala usuku lakho, amazulu awakhohliwe nguwe, uNkulunkulu akakhohliwe isimo sakho. Uyekubona futhi ukubhekile, amehlo akhe abheke emhlabeni, abheke wena. Khona kazokwenza, khona kazokushintsha kwakho. Ngicela nje ungasuki kuye, unganyakazi kuye, hlala until uNkulunkulu enze into ethile empilweni yakho, ngoba amazulu akasoza akukhohlwa, akasoza akulibala. This is Mega Grace Hour, Vuma 103. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning. Mega Grace Nation.